Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu esilivulele ukuthi sichaze kulona amaphupho ukuthi esikubona silele ebusuku ngabe kusho ukuthini na, ngoba kunezinto eziningi esike siyibone ekulaleni kwethu othola ukuthi abanye bethu abaziqondi ukuthi ngabe suke zichaza ukuthini na. Manje ke kuleli khasi lethu noma kule ngosi yethu esivulelana iyona esike sizame ukuthi okunye kolwazi esilwaziyo sike siqwashise noma sazise noma sifundise abanye abantu ngezinto bona abangazazi ukuthi ngabe zichaza ukuthini abasuke beziphuphile ekulaleni kwabo. Igama lami ke nguhlengiwe isibongo ngwakambotoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze amanye amaphupho atshengisa ukuthi abalele othulini lomhlaba noma abangasekho noma amathongo ethu noma amadlozi ethu ngokuhlukana kwawo emakhaya esiphila kuwo asolakeni noma anolaka. Sho ukuthi amaphupho singase siwachaze namhlanje akhombisa ulaka emindenini yethu engasekho, ukuthi ubona kanjani ukuthi lelo phupho belisho ukuthi abangasekho bakini banolaka noma bathukuthele noma badiniwe izinto ezivamise ukuthi sizenze ngokwamaphutha singaboni, noma ezinye abanye bazenza noma bebona kodwa baqhubeke baforce bephikelele inkani yokuthi leyo nto bayenze ngisho bebazi ukuthi akumele ke bekwenze lokho. Ake ngiqale ke ngephupho lethu lokuqala namhlanje engifisa ukuthi sike silibheke ukuthi wena mawuliphuphile ngabe lonto isichaza ukuthini na. Elokuqala, umlilo. Angithi ulele wasubona umlilo. Angisho ke umlilo lo usuke wena ubase uma upheka nje phansi eziko, cha ngisho lo. Ngisho umlilo othe wena uthulele wawubona uvutha ushisa izimpahla noma ungabushisa utshani noma ngabe kuthiwa ushisa indlu, ukuthi leyo nto isuke isho ukuthini ke na. Noma uthe wawubona uvutha la usuke uvutha khona kodwa uphatha igceke lelo suku uhleli kulona, noma uvutha eduze kwegceke noma usha lapho uhleli khona noma usha eceleni kwegceke la usuke ubone khona wena umlilo, ukuthi mawubona uvutha ephusheni lakho kusho ukuthini na. Leyo nto leyo isho ulaka oluphuthumayo olubikwa abantu abangasekho, ukuthi la ekhaya sesinesikhathi sibekezele into esingayithandiyo lokho eniqhubeka niyenza nibe nazi kahle ukuthi akusikona lokho. Leyo nto ke ike isukumise ulaka badinwe abantu abangasekho ngoba kunalesi senze nisenzayo abangahambisani bona naso, so kuphikelelisa inkani yento abasuke bengayifuni. Angeke ngize ngisho ukuthi yini leyo nto ngoba izinto esizenzayo ziyahlukahlukana ngoba sihlala emakhaya ahlukene, nezinkinga esinazo futhi azifani, kodwa kunazo izinto emndenini yethu esuke sizazi sazenziwa kanje kodwa uthola ukuthi ziyenzeka ngokuthi singalaleli, zithola ukuthi ziyenzeka. Lo nto ke ukwezophupha umlilo usha ngoba ususa wena umsindo noma ukushisa emndenini ngalento oyenzayo, uyabadina uyabacunula uzophupha ke umlilo ke. Leyo nto soyifanele uma ubonile lo mlilo loyo uzame ukuthi nishintshe le ndlela enenza ngayo noma nihlale phansi nibuzane ukuthi ngabe ke yini esiyenza ngokungabonisani ngakho noma yini ngabe asiyenzi kahle ongaze kuba idala ulaka. Uma lelo phupho kuyenzeka ukuthi wena ulibone kulezo insuku kade mhlambe kuneushintsho ekutheni nathi nalenza nasenibona leli phupho noma njancancane lokho enilibona lephupho, ngicela nihlale phansi nibheke ezintweni nina enigcine ngazo kuzenza ukuthi sathi masenze lento kwase kuvela leli phupho, okusho ukuthi leyo nto nina nithe nayenza ayidingakali, ishintsheni, ilungiseni. Uzokwenza kanjalo futhi ke kwabanye uma bewuphuphile umlilo impela kugcina ususha umuzi, impela uye ushe loyo muzi loyo, okuyinto ke embi leyo nto engafunakali ukuthi umuzi uhangule umlilo ushe. Lelo phupho lelo ke lisho ulaka labantu abadala uma ubone umlilo. Ake ngiqhubeke ngiye kwelinye iphupho lesibili wena ozolibona. Uma uphupha wena liduma, lehlisa imbani noma lishaya imbani noma liphazima ngokusabekayo,
Lonto futhi ayikho kahle ngoba itshengisa ulaka lwabantu abangasekho ukusebeze bathatha isinqumo abazosenza ngokuphuthumayo esingezoshintsheka esizenzeka nje ngokusheshsha. Ithatha-ke umphefumulo womuntu leyo nto. Idalwa yini na? Emakhaya esihlala kuwona kunabantu abangatsheleki, abawondlovu kayiphendulwa. Uma eseshilo ukushilo, kanti ethongweni akunjalo. Khumbula phela ukuthi umndeni ohlala nawo noma abantu esihlala nabo emakhaya noma imindeni esihlala nayo noma imindeni yethu, hayi boba kwethu, akukona ukuthi iphethwe yithina esiphilayo ngoba thina siphila kanye nabo labo bantu. Siphethwe ithongo elingasekho elithokozayo ngezinto esizenzayo futhi elingathokozi nangezinto esizenzayo uma siziphi. Ngaleyo ndlela-ke uzophupha leli phupho eliwujuqu ukuthi lokho abazokwenza kuzoba ujuqu lokuhlakaza yonke lento ngoba kahle kahle abantu bakuleli gceke abayezwa, abalaleli, bavele bayenze into ngokungacabangi. Mabethe sisenza lokhu benze leyo nto bengabe sayihlalela phansi beyibhekisise kahle befune nezimpendulo ukuze ukuthi ngabe lokhu kuyikona yini na. Lapho-ke uzophupha leyo nto leyo umbane noma liduma, usho ukuthi umsindo lona omkhulu noma ukukhuzwa okukhulu okuvela ethongweni okusheshisa ukuthi shintshani lento eniyenza ngokuphuthuma. Ngiyacela ukuthi abantu bayilandele lento uma ngabe kuthiwa bake baba nalelo phupho elinjengalelo. Siphethe umkhuhlane. Elinye futhi iphupho ozolibona elikhomba ulaka. Uzophupha wena ubona ulwandle ludungekile, lukhipha amagagasi, luwakhiphela ngaphandle. Leyo nto isho ukuthi idlozi lakho lithukuthele. Kunezinto futhi nalapho eningazihambisanga ngohlelo olufanele olufunwa idlozi lenu noma abantu benu basemakini abaniphethe. Uzolibona-ke lapho ulwandle lizophuma lichitheke. Ekhaya asazi izinto ezizokwenzeka ngoba phela nokungafani kwezinto esihlala endaweni ezingafani. Abanye bazogcina sebeluza izinto ezithize baphelele umsebenzi, uthola ukuthi ngoba bayakhuzwa kuzoba nje nezinto ezophazamiseka. Kodwa-ke lona alifaki kakhulu ukuthi kuze kube khona amalungu omndeni ahambayo njengaleli esuke linokuphazima kwezulu noma lisuke liduma. So bakwethu ngiyacela ukuthi lezi zinto nizilandele, nizilungise, ungalibukeli phansi iphupho oliphuphile, libuze ukuze wazi ngoba angikholwa mina ukuthi ungavele nje utshelwe nje ukuthi ngathi ulele nje wena vele ubone into mahhala. Cha, kunalento ofanele wena uyisukumele uyilungise okhuzwayo kuyona noma otshelwayo kuyona. Isho leyo nto. Kuphinde futhi ukuthi enye into ofanele uyazi uma uyiphuphile ukuthi uzophupha wena umpheme wendlu usuka. Nalapho futhi ukusho ukuthi enene kulolo khaya enihleli kulona kunokuthi lento eyenzeka kakhulu kubantu besifazane abaganile noma banezingane labanezingane khona. Thola ukuthi uzobona irufu yakubo kwababo izingane zakhe isuka, okusho ukuthi labo bantu ohleli nabo abaqhubeki nawe, abaqhubeki nezimfanele ezifunwa abantu bakini. Ngaleyo ndlela uzoyibona irufu isuka, okusho ukuthi bayakutshengisa ukuthi wena ufana nomuntu ohleli esigangeni, ayikho akusilona ikhaya kahle kahle leli elizokwenzela ukunotha noma elizokwenza unkosikazi uphelele, awuphelele kahle kahle lapho. Uzoyibona iroof isuka okutshengisa ukuthi bahleli nawe isikhathi side noma sifishane, kodwa nje basuke bekuqwashisa ukuthi bahleli nawe bayazi ukuthi bona ngeke beze bekulobole, kodwa uthola ukuthi bahleli nawe wena nje bayayazi yonke into ngawe, kodwa uthola ukuthi wena awazi lokhu ukuthi hayi kubo kwengane baba wengane uzongilobola uyazolobola. Uzophupha kusuka-ke umpheme wendlu okutshengisa ukuthi akusikona lokhu ucabanga ukuthi kuyikona. Yebo, kunjalo nje. Uphinde wena uzobona-ke ugandaganda. Ake ngibuyele, uzobona lokho kusuka lowo mpheme wendlu ukutshengisa ukuthi idlozi lakho lidiniwe, lidinelwe laba abakubuko babengane, liyabatshengisa ukuthi cha lento eniyenzayo isisidinile. Ngaleyo ndlela bazofaka into kuwena ezodala ukuthi uzizwe ungasathandi, sucunukile, sucike wayiyona yonke into yakhona ngoba sebefake ulaka
kuwe ukuthi nyanya noma yini engalomuzi osuke ukuwona, ngoba vele sekuzovela amaqiniso ngabo ukuthi kahle kahle ayikho vele into abazoyenza ngawo. Ikhona-ke uzobona kusuka kumpheme wendlu, enjalo nje. Phinde futhi uma ubona wena ugandaganda, iphupho limbikelele engeke ngingathanda ukuthi umuntu aphuphe ugandaganda, ngoba ugandaganda unegeja lokumba inhlabathi. Kanti khumbula ukuthi igeja uma uyiphupha uphendula umhlabathi noma utshala ngegeja, leyo nto iqonda ukuthi kunomuntu ozodlula emhlabeni, mhlawumbe ngabe isihlobo sakho noma umndeni wakho noma nje kodwa abantu abasondelene eduze kwakho. Kodwa-ke ake ngithi nje ubona ugandaganda unegeja elimbe inhlabathi futhi uyisithuthi esiqinile okudlula ezinye zezimoto eziningana-ke. Iwona okwazi ukuthi uvukuze umhlabathi phansi. Akukho kuhleke ukuvukuza umhlabathi uma ophusheni, akufanele lokho. Uma uzobona leyo moto ugandaganda, bafowethu basobhani, idlozi lenu suke lithukuthele lizofike lizofaka isifo noma ukufa emndenini. Uma kwahamba isikhathi esithize kube khona ilungu lomndeni elidlulayo, likala isikhathi esithize kube khona ilungu lomndeni elidlulayo, ngoba leyo nto itshengisa ukuthi kunezingxoxo nezikweletu nazo zonke izinto ezingaqondisiwe. Uhambe nje umbe. Uma umba nje kuzohamba umuntu, labo abantu abahamba kudlula isikhathi esincane, mhlawumbe ngadlula inyanga noma abanye badlula o2 years kuhamba umuntu, bakudlula 1 year kuhamba umuntu, kudlula 1 year kuhamba umuntu. Iyimbi leyo nto. Ugandaganda ubika ulaka olunjengalelo osuke fanele ngempela lezo zinto nizibheke. Amacala athize asemzini yabantu maningi kakhulu, ingakho bakwethu ukuthi kufanele uthuke impela amaphupho ugandaganda. Futhi into engiye ngiyithande ngamaphupho, uma wena uthe ulele waphupha izinto ezinjengalezi, wase wangaba nokwazi ukuthi uzothini, webakwethu buza kubona laba abakulethele lelo phupho. Vuka ukhulume phela uthi yebo, namhlanje ngibone lokhu, ngoba bayakulandelela ukuthi wena qobo lwakho izinto ozitsheliwe ebusuku uyazilandela na, uyazihlupha yini ngazo. Uma uzihlupha ngazo bazoletha izimpendulo ezilula ukuthi wena uziqonde. Uma ungabuzi lutho, cha, nabo bazothula bekubuke nalento le abakutshele ngayo wena ongayiqondi ukuthi ngabe isho ukuthini na. Buza uthi lokho eningitshele khona angikuzwanga kahle, ngicela ningichaze ngendlela engcono engizozwa ngayo. Angithi abantu bakini laba awuzushisa impepho ukuze befike kwena emaphusheni bakhulume nawe. Angithi uzokhuluma ngomlomo ngoba ngaso sonke isikhathi bahlezi beseduze kwakho bayakuzwa. Nangaleso sikhathi ukhuluma bazokuzwa mase beyakuphendula mntaka baba, ngoba abakini bahlezi benawe. Akusho ukuthi uyozuye emsamo uyoshisa wenzeni ukuze bekuzwe. Bakuzwa ngaso sonke isikhathi. Ebuthongweni usuku ubulele bayafika kuwe ngoba bahlezi bela eduze kwakho. Akho mpepho yozuthi sengize ngashisa impepho ukuze befike. Nope. Wena nje khuluma nabo. Mangalizwanga iphupho abakutshele lona, buza ukhulume bani noma bobani bakithi, ngibona into enjenje ngangayiqonda, ngabe beniqonda ukuthini na, ngoba angifuni ukuthi ngizithole sengisenkingeni kanti bengingazwanga ukuthi benithini. Ngiyakuthembisa mina bayabuya bakutshele lento wena ofanele uyi-understand ukuthi kahle kahle bekunjena ebesifuna ukwenza. Ngaleyo ndlela bayakujabulela, bayakuthokozela, futhi nezingilosi zakho ziyakujabulela zikuthokozela ukuthi azithunywa nje kumuntu ongalaleli, ongazilandeleli izinto zabo kanye nezithunywa esuke zithunyiwe kuwena zisuka kuNkulunkulu. Futhi uma wenze njalo impela izinto zakho ziyaqhubeka, uyakhula ngaleyo ndlela. Uyakhula, bakukhulise, bakuxwayise nangezinto, baqonde ukuthi wena uthembele kakhulu kubona kunabantu osuke uhlala nabo nje emphakathini. Vele-ke lokho kubalulekile ukuthi uthembe uNkulunkulu nabantu bakini qala ngaphambi ukuthi uphumele ngabanye abantu ngaphandle. Okwanamhlanje bafowethu ngiyazibongela. Ngicela ukuthi uma ngabe unombuzo, bhala phela mntaka baba, bhala sisi, bhala bhuti, ubuze ukuthi ngabe iphupho oliphuphile lisho ukuthini. Uma nginolwazi lwalokho ngiyokuphendula ngikubhalele. Uma futhi indaba yakho idinga ukuthi ngize ngiyibhale phansi ngiyenzele ividiyo,
ngokwenzela ivideo ngikuphendule. Angeke ngize ngibe nenkinga yalokho. Ngiyafisa ukuthi sibambisane, sikhulisane, ngoba lezi zinto engisuke zikhuluma la okuningi kwakhona sengikubonile kwenzeka. Ziningi izinto engifisa ukuthi sizikhulume, sibonisane ngazo nje. Ngiyazibongela. Nisale kahle.